sibona ngani ke manje ke sekuyilokho kuyinkomba ke manje sekuyizo zikuphethe ke manje. Ngibonge Ntokozo okokuqala nje angithi izonke lezi zinto ziyabuyela emzimbeni ukungcola and then kufike kubuyele namanzi kuwena then amanzi amaningi emzimbeni athi ngci emaphashini. One, awukhona ukuphefumula kahle. Uyavuvukala ebusweni. Ubuso bakho buyavuvukala ikakhulukazi around amehlo. Uvuvukala. Awusugadla ke. Esikubona ngakho kakhulu amaqakala lapha ayavuvukala nawo. Amanzi ayohlala khona emaqakeleni uzizwe ukhathele ngaso sonke isikhathi uhlala ukhathele wena nje ngaso sonke isikhathi ukhathele. Okunye okubalekile isikhumba siba dry. Isikhumba sakho siyawoma kakhulu. Yes. And then okunye esikubona ngako umzimba wakho uyalunywa lokho kungabekezeleki.